Gatsheni. Yebo mfowethu. Yeah, umhlobo futhi la one. Wona ufika uzofitha ipipe lava kwami. Oh, okay. Ngithi wona ufika uzofitha ipipe kwami. Angikwazi ukukhuluma ngayiphi indawo mfowethu. Lalela wefethu. Kwafika ubuthi la kuthi uGatsheni uzofitha amapipe. Yeah. Amapipe avuza manje. Ipipe iqhubela sa-toilet laphumela ekitchen. Ngithi dodebo lo wenza mthetho. Uyawazi lo msebenzi ofundela mhlawumbe. Wemfowethu ukhuluma ngayiphi indawo yala ngazi ukukhuluma ngiphi indawo mina. Yes. Ukuphi lo ndawo ingwelezana noma ikuphi? Wefethu khuluma ngeceleni mfethu. Oh, okay. Umngabo wathi kuthiwa kwafika umuntu uthi uGatsheni la Omumbi ofika uzofitha amapipe. Kuphi le ndawo ikhaleni kwamazimazana kuphi? Wafitha apha amapipe kadwena. Yazi ngifithe amapipe mina. Ayifisa kudala kabi leyo nto wemfowethu. Nayifixa kudala pho iqhubeka kanjani pho? Kwabazibazana lapha ngithi kwabazibazana. Kuphi nomazimazana? Man umazibazana unamawadi nokubona umazimazana unamawadi wena lokho azana. Ngitshela phela sani ngasenduleni umhlongo ngakuphi lo nto engifunayo mina. Wefethu awazi imizo ohamba ufitha kwamapipe noma? Wemfowethu sifithe yonke leyo miza amapipe. Nifithe yonke? Sifithe yonke. Awazi uzohamhloka senduleni? Ngiyakwazi umntonduneni umhlongo umuntu. Manje uyile wenza uthi ushiya ipipe iqhube idlela itidedele yasekitchen. Uthule manje ukhuluma lawo. Wazi wefowethu awazi ukukhuluma nobani ngiyakubona ukuthi awazi. Ukhuluma uGatsheni lokuthiwa Omumbi owaselokishini okuthiwa Omumbi ohamba ngelokhu za 1400. Wena ngithi kuphi nendawo? Ngithi akusiwena uGatsheni Omumbi wasetseleni. Ngiyalivala ucingo wena ngabe ungazi ukukhulunywa nomuntu kanje. Manje ungichazeli wena uyathetha. Cha. Ngiyazeli kahle uyathetha wena. Cha ukuthi ngiphatheke kabi mfowethu. Yazi kadla bekuthemba khona. Yehlisa umoya baba. Ngohlisa kanjani umoya futhi indle inukela mina ekitchen. Yazi mfowethu ngizoke ngifike lapha ngilaye ngakuphi ngizoke ngifike lapha mfowethu uzoyibuka lento manje lento okhuluma ngayo nje mfowethu. Ake siqale lapha mfowethu kuze mhlawumbe engakhulumi nomuntu wrong. Yebo. Wena uGatsheni lo hamba 1400. Yebo uyalo ukukhuluma naye. Omumbi. Hayi angikwazi ke lokho. Cha phela ukuthi izingane zichaza kanjani zithi kwafika ubhuti Omumbi la wafika Omumbi wena noma cha. Yazi mfowethu. Hey. Ukuthi futhi ukuthi ngithethisa umuntu wrong adwesa. Yazi mfowethu. Umumbini wena. Yebo mabesho njalo kunjalo. Omumbi. Yebo. Omumbi njengani nje mhlawumbe? Njengawe. Angizwanga? Njengawe. Gadadela lunjalo nje futhi. Ya ukuthi uyeyisa kwa wena manje. Ungaphinda ngifona ngikhuluma nesala kimi wena. Khuluma nendoda phela ungayitshela ukukhuluma nengane. Ukhuluma nendoda eshuthi lento esho kimi. Uzokwakhahlala uyezwa?